Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Yizwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Yizwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye imibhalo engcwele njengoba sifundiswa nanjengoba sishunyayezwa njengamanje ukufinyelela eqinisweni eliyindlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu izwi likaNkulunkulu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanofakazi uJesu Kristu esekunikezile ubufakazi kuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuphenduka zikhole ngobufakazi bakho obuqinisekiwe ngemibhalo engcwele. Ukuba nixhumane nathi, ngizoqala nge-email address la sizoxhumana khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela kwinhlanzeko nasekungcweleni nakuyisiqiniseko esifakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. Usherishe ilink nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa ukube ngabe iyafakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda simbonge ubaba wethu esizulwini ngalesikhathi samanje. Ake sigobise amakhanda sivala amehlo. Baba wethu esizulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isikwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli, yamukelani umfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngezwi, umoya ongcwele ekhazimulisa kule ndawo, nomfowethu unkosifikile enyandeni ozobe sifundela namhlanje egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, inkosi umnini mandla onke, inkosi yokuphila uJehova Sebawothi, okhona owayekhona nozayo, yena ophila uphakade. Ukuphila sikuncela kuye, usinikile izwi lakhe sisekuwona lamadokodo enyameni. Izwi lakho kuyilo kumphako wendlela esidla kuwo ukuze sifinyelele ezulwini ngokuthola amandla ezwini lakhe elinomsoco, elinamavitamin, inawo wonke ama-minerals. Lona nje lilodwa for umphefumulo wakho. Nakhona uma ugula futhi uma ukhala kuye liyakwazi ukuthi likuphulukise kukho konke ukufo ongaba nako. Uma ukholwa kulona izwi lakhe eliphilileyo, izwi lakhe lingukuphila liyaphilisa, kepha-ke lona lingukudla lomphefumulo, umphefumulo wona ohleli enyameni njengamanje. Silokho sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu.
uma sizivuma izono zethu uyakusithethelela. Manje ke siyambonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele abathembeka bawenza umsebenzi bawugcwalisa. Namhlanje sinobufakazi ngayo imbhalo ebizwa ngencwadi yabaprofethi nomthetho. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona iyodwa ayithumela ukuba ize emhlabeni izoba umhlatshelo ukuze kusindiswe thina zoni. Namhlanje sinokuphila ngoJesu Kristu okuyena owanqoba ukufa, wanqoba uSathane. uSathane ungaphansi kwezinyawo zikaJesu. Manje nathi simelwe ukuthi ke sinqobe uSathane, simfake ngaphansi kwezinyawo, kepha sinakho ukuzenzela ngamandla ethu nangokuhlakanipha kwethu. Kepha konke kusezandleni zikaKristu ukuba siyafuna yini ukusindiswa nguyena, uyena ongumsindisi. Siyabonga ke abaprofeti bakaJesu Kristu ngaye inkosi yethu uJesu Kristu abathumela ezizweni zonke ukuba benze abafundi, bababhaphathise egameni likayise, egameni lendodana, egameni likaMoya Oyingcwele, okuyigama likaJesu Kristu uma soqoqa konke ukuhlanganisa. Amen. Manje ke sesihlalelwe ikona ke manje ukwenza lokho kuyintando kaNkulunkulu uma sifuna ukuza kuye. Ongiphi incwadi yaIsaya sahluko 1. Sike sibheke ukuthi uMoya Oyingcwele uthini. Kusukela kuverse 1. Incwadi kaIsaya isahluko sokuqala, ivesi lokuqala. Umbono kaIsaya indodana kaAmose awubonayo ngoJuda neJerusalema emihleni kaUziya, noJothamu, noAhazi, noEzekhiya, amakhosi akwaJuda. Yizwani mazulu, yizwani mazulu, ubeke indlebe mhlaba. Nina abantu nibeke indlebe Ngokuba uJehova ukhuluma uthi, ngikhulisile ngiphakamisile abantwana kepha bangihlubukile. Awuthi nje ngiphinde ngiyichazele khona bazobona ukuthi uNkulunkulu ukhuluma amazwi aqashile kepha khuluma into. Methi izwani mazulu, ukhuluma ngabakamoya ukuthi mabezwe. Methi mhlaba, ukhuluma nabantu abasemhlabeni, uyafakazisa ngokuba umhlaba uwodwa awunawo amadlebe, kepha abantu abaphakathi kuwo abezwayo. Nasezulwini izulu lilodwa alinawo amadlebe, kepha imimoya ezingilosi nabo bonke abawufakazi abasemkhosini kaNkulunkulu bawufakazi bazo zonke izinto uNkulunkulu azikhulumayo. So ngiyazi vele ukuthi kuningi uNkulunkulu akukhuluma sengathi ukhuluma nezihlahla, kanti ukhuluma ngabantu ukuthi nje amazwi okuhlakanipha afuna lawa abaqondayo. And futhi ngeke uze ukuzwe lokho ungekho kamoya. Kufanele ube kumoya. Uma ke sokumoya mzalwane maningi abantu bakhuluma noMoya Oyingcwele. Moya Oyingcwele awukhulumi nawe, yena ukhuluma nawe. Wena uyakhuleka kuyena, yena uyaphendula. Awubi nayo ingxoxo. Mokhuleka kuMoya Oyingcwele kunokwenzeka futhi usheshe uziphendulele wena mase uthi uMoya Oyingcwele. Kanti wena uhamba ngemizwa, awukho kumoya. So lokho kumele nje ukwazi ukwahlukanisa. Yabona kuMoya Oyingcwele ngeke ngithi ngizokhuluma noMoya Oyingcwele uzongiphendula ntambama. Soze. Moya Oyingcwele uzongiphendula mekuthandaye. Uma ngithi ngiqala umsebenzi manje, ngeke ngithi ngizoqeda ngesikhathi sokuthi ngizoqeda mase kuvume uMoya Oyingcwele. Ngeke ngiqede ngesikhathi sami. Sengizamile ukuzenzela nami. Lento engizikhulumayo zi-experiment engidlule kuyona ukuthi hawu yazi mengithi ngizokwenza ngesikhathi sokuthi isizathu sokuthi ngingakwenzi noma ngingenzekanga ingokuba ngizibekele mina i-time frame. uMoya Oyingcwele ubeka isikhathi sakhe, thina sizibekele isikhathi sethu. Bese silokho sithi uMoya Oyingcwele, uMoya Oyingcwele, uMoya Oyingcwele. uMoya Oyingcwele yonke into ibeke ngesikhathi sakhe. So namanje uyakhuluma ke njengoba efakaza ngoIsaya utheni, Yizwani mazulu, yizwani mazulu, ubeke indlebe mhlaba. Beka indlebe mhlaba. Ngokuba uJehova ukhuluma uthi, ngikhulisile ngiphakamisile abantwana kepha bangihlubukile. Okay, siyazi ukuthi ke wakhetha abantu bakwaIsrael, abantwana bakaIsrael, isivumelwano noAbraham noIsaka noIsrael, kwase kuvuka isizwe. Leso sizwe samhlubuka. Okay ke akasakhulumi nazo sodwa ke manje ke uvuhamba uthi abapostoli bakhe abahambe benza abafundi umhlaba wonke.
Kepha abafundi bafike bangene esontweni bese kuvele kubhede ikhanda kumfundisi bese abantu bahlubuke nomfundisi ngoba uhlubukile. So ukuhlubuka usho ukuthi usukile eNkulunkulu obukuyena obekubizile. Ngeke uzohlubuka eNkulunkulu angazange azakubize. Uma wena uvele ungakazi uzusindiswe, wena ngathini ufana nomhambuma. Ufana nabezizwe abangamazi uNkulunkulu. Kepha uma ke somazi uNkulunkulu, wena bese uphuma kuyena uyihlubuka. Uyambuka, wembuka. So uNkulunkulu ngeke azakhulume ngabantu abangamazi athi bamhlubukile, ukhuluma ngabantu abade bekholwa, sebephenduka izidakwa, baphenduka izifebe, baphenduka amasela, baphenduka ababulali, baphenduka abafundisi bamanga ngenxa nje yezinkanuko zasezweni. So ibona abantu abahlubukile leyo. Uyasikhulisa mesuke ekhiphile esonweni usuke ezokhulisa. Akuncelisa ubisi kande ukuba udle ukudla okuqinileyo. So ngesikhathi uncelisa ubisi usuke usatatamiswa, uchazela izinto ezokwenza uqonde ubungcwele. Bese ufikile emngcweleni usuke sowushawa ngesando, uphihlizwa amagabade lawa agcwele ekhanda lakho nasenhlizweni yakho. Kusuke sekufakwa izembe phansi ezimpandeni, ushawa lonke uhlobo lomuthi kuwena olungafanele lususwe. Kusuke kuphethwe inkemba, kusikwa lonke uhlobo lwesono olungakubambezela ukuba wena uphile impilo yomngcwele ngokuphelele. Glory to God. Hallelujah. Ingakho ke uma ke sowuqala sowuhamba indlela yomngcwele engafanele ulokutatanyisa, sekumele manje utshelwe njengoba izinto zinjalo, ngoba uJesu wathi sofika isikhathi lapho khona ngizonitshela izinto njengoba zinjalo. So uma sitshelwa izinto njengoba zinjalo kusindiswa imphefumulo yethu. Usathane uza uthi uJesu kwincwadi yaJohane uzobuqhubeka uzatha Isaiah Johane sahluko 10 kusukela ku verse unginike from verse 12 noma starting from verse 10. Incwadi kaJohane chapter 10 starting from verse 10. Yes sir. Isela kalizi kungengokweba. Ile nto engiyichazayo ngithi usathane akezi kuwena ngaphandle kokuzontshontshwa umphefumulo wakho. Usathane akangena esontweni ngaphandle kokuzobhubhisa ibandla Nokubhubhisa. So umfundisi methi ke hayi namhlanje siyamtshela abazalwane ukuthi abantu besifazane bangagqoka amabhlukwe, siphila ngaphansi komusa. Sengenile usathane usezobulala imphefumulo. Bese ethi umfundisi hayi lungisana amakhanda enu ayisekho inkinga manje niwapheme. Sengenile usathane uzobhubhisa, uzobulala, uzontshontsha imphefumulo yenu. Umfundisi mezothi ke uNkulunkulu ungitshela ukuthi namhlanje nifanele ngijangele imoto kusasa. Usengenile usathane uzongikhuthuza. Glory to God. Bayakhuluma kanjalo abafundisi ku-internet bathi uNkulunkulu ukhulume nami ukuthi la endlini kufanele kuphume u20,000 noma u50,000. Umfundisi akufanele ahambe ngezinyawo. Ele afanele uhambe ngezinyawo uzithangele yakhe imoto emayiphone. Amen. Ungazophanda abazalwane akuyona indawo le khona odlala khona umshayina. Indawo abazalwane bangabantwana bakaNkulunkulu. Wena ufanele ube yinceku, ube umelusi wezimvu zikaNkulunkulu. Why manje ufuna ukudla izimvu zikaNkulunkulu uziqede? Isela uma lifika lizokhuluma izinto ezokwenza nina nibone ngazi lo muntu ngempela hayi umgcojo kaNkulunkulu ngokuba uyademanda yonke into. Ngiyathanda bebe ndimanda imali, bebe ndimanda ukholo lwenu lokuthi nikhole ukuthi lamanzi lawa sukuma masithole imali. Batshela ulamanzi akwenzeleni. Uma sithola zangaze afuna ukusukuma ukhokheliwe. Amanzi akasebenzanga. Kepha ke la uzowathatha lamanzi agcwala amadimoni. Ngenxa yokuthi uma sithola ufakazile. Yabona namanje abantu ngikutshele basadidisa ubufakazi obugcwele ku-internet obungafakazelwa iBhayibheli. Bathanda ubufakazi ngaphezulu kwezwi likaNkulunkulu. Ingakho abaningi baxhopheka. Bayaxhopheka, bayadukiseka ngenxa yokungalazi izwi. Bese bekhola ubufakazi obuningi obugcwele ku-internet. Banivala ukuthi nifaka ama-perfume. Banivala ukuthi nidle ukudla okuthize. Banivala ukuthi ke ningaxhawula abantu abathize. Akulona uthando lukaNkulunkulu lolo. Banivala ukuthi ningayidli inyama ethize, ningazidli izinto ezithize, ningayiphuzi idrink ethize. Isela kalizi kungengokweba nokubulala nokubhubhisa. Uthi uJesu kuyafika abaprofeti abaningi ngegama lami bezenza uKristu.
bayodukisa abaningi ngenxa ke lokuphola kothando kuyokhula inzondo. Angitshela nje ukuthi uthi ungasixhawula isangoma umuntu nje lana. Mina mengithi mkhulu ongakumina kunalo sezweni yena uzongisabisa ukuthi ngibambe umuntu ofaka amabhonki angangithinta kanjani ngigcobe ngomlilo mina. Amen. Ongitshela ukuthi luphi ukholo amandla kaJesu Kristu kanti abonakaliswa nini? Akasho ukuthi ke ebuthakathakani bakho amandla abayapheleliswa. So ngizosaba umuntu ophatha imithi ngingazi ukuthi manje mina ngiphila ngemithi nami ngiphila ngoJesu mina. Ngikhawula ukufaka isiphanga sakho ngikhawula ukufaka amabhonki namabhande nezitambo zakho ngikubingelele ngegameni lika Jesu Kristu. Amen brother. Hawu igama lika Jesu Kristu lanqoba ukufa beyini amabhonki neziphandla namabhande labafakayo. Niyasakiswa ukuze niphile ngokwesaba nisheshe nihambe nimhlubuka uNkulunkulu ngenxa yokwesaba. Hayi abantu bayesaba saba ukuhlupheka saba indlala saba ukubanqunu. Yabuza iBhayibheli ubani ongasehlukanisa nothando lukaNkulunkulu? Ubani ongasehlukanisa nothando lukaNkulunkulu? Noma ngabe thu kubandazeka ukuhamba nqunu indlala ukufa akukho nokukodwa okungasehlukanisa nothando lwakhe ukuba sibizelwe kulo ngamandla akhe yena wanqoba ukufa. Alisho iBhayibheli ukuthi ke awungivezele ukuthi iBhayibheli okay soqala kwizincwadi eziwu2 khona incwadi lapho khona incwadi yezenzo kukhona umuntu owayesekhohlisa abantu kwincwadi yezenzo sahluko 8 so lo verse 1 bese sihambe siyofuna futhi kwincwadi yezenzo sahluko 16 nalapho khona umphostoli Paul ekhipha uSathane ekhipha amadimoni kubantu abaje besebenzela abantu abayizangoma nezanusi abanye bekhohlisa abantu kepha ngegama lika Jesu waphuma amadimoni bakholwa abantu. Omunye wazi wathi ngasithenga yini lesipho nami ukuze ngizokwazi ukubeka izandla abantu behlele umoya ingcwele. Nginika incwadi yezenzo sahluko 8 siqale sibheke khona ukuthi igama lika Jesu alinawo namandla okuphendula abantu abaphatha imithi, abantu abakhohlisa abantu abenza imlingo, abantu abazizangoma, abantu abayizinyanga nabathwale alikwazi ngibaphendula. Asibheke Incwadi yezenzo isahluko 8 starting from verse 1. Yes sir. Kepha uSawulu wayevumelana nabo ngokubulawa kwakhe. Ngalolo suku kwavela ukuzingela okukhulu kwebandla laseJerusalema bahlakazeka bonke emazweni behlakazeka bonke emazweni aseJudiya naseSamaria wasala abapostoli bodwa abapostoli. Amadoda akholwayo ambela uStefani amkhalela isililo esikhulu. Yes sir. Kepha uSawulu walichitha ibandla engena ezindlini ngezindlu ehudula abesilisa nabesifazane. Ngibona isihluka enaso uSawulu esebenzela abaphristi abakhulu. uSawulu before umpostoli Paul waye uSawulu esebenza umsebenzi ukuthi nje abambe kwasana ekuthiwe biza uJesu Kristu ahudula isayishaye ahamba oyibopha noma ihambe yojeziswa ngenxa nje kaJesu Kristu. Engena izindlini ngezindlu. Yes sir. Ehudula abesilisa nabesifazane wabafaka etilongweni. Ebafaka etilongweni. Abahlakazekileyo bese bahamba beshumayela izwi levangeli. Labo ke abahamba behlakazekile baqhubeka nokushumayela izwi levangeli. uPhiliphu wehlela emzini waseSamaria wabashumayeza uKristu. Yes sir. Izixuku zalalela nganhliziyonye. Zalalela nganhliziyonye. Okwakukhulunywa nguPhiliphu. Yes sir. Zibona izibonakaliso azenzayo. Zibona izibonakaliso azenzayo. Ngokuba kwaphuma omoya abangcolileyo kwabaningi abakhwelwa yibo. Yes sir. Bamemeza ngezwi elikhulu nabaningi abafe uhlangothi nabayizinyonga baphulukiswa. Yezwa lonto leyo. Kwaba khona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Amen. Qhubeka bhuti wami. Kepha kwakukhona indoda ethile Kepha khona lapho kwakukhona indoda ethile kuthiwa uSimoni igama layo. uSimoni igama layo. Yes sir. Eyayikade yenza imilingo kulowo muzi. Yabuzwa lo muntu le imilingo kuthiwa abantu abenza imilingo abangene ezolweni. So lo muntu kade ekhohlisa abantu ngemilingo. Amen. Wena uthanda imilingo lokuhamba ubuka abantu benza imilingo emgaqweni uzofuna futhi ukubheja ubakhokhele uzongena nabesihogweni. Ukuba kuthiwa kubona bodwa labo abenza okubi kepha yilabo abathokoza ngesenzo esibi. Uzunikela imali yakho ngenxa ukuthi umuntu uyakukhohlisa. Wenze imilingo ukwenzela imilingo. Akuthathe athwele isiqanda. Akuthathe aphendule amakhekha awenza amanje. Amadimoni nawo. Lo muntu usetshenziswa amadimoni ukuze alibazise wena ngemilingo.
Kabangaka kwatholakala umuntu onemlingo esekhohlisa abaningi. eyayikade yenza imilingo kulowo muzi. Yes sir. Isimangalisa isizwe saseSamaria. Imangalisa isizwe saseSamaria. Izishaya umuntu omkhulu. Izenza umuntu omkhulu. Banamathela kuye bonke. Yazi baningi ngisho ke abaprofeti bamanga nezinyanga nabathakathi abagcwele ku-internet manje. Usathane ke uphume ngezinkani ke manje. Uyakhankasa. Baveza amandla emsebenzi yabo obumnyama. Bayawa-advertise. Ngapha beloke begxeka amaKristu. Thina sigxeka amaKristu. Asigxeki bona. Sigxeka imisebenzi yabo because bona bayazi into abayigxekayo. Bagxeka ukukhanya bona basebumnyameni. Thina sigxeka imisebenzi yabo engenasisekelo. Ezophela nabo lemhlabeni uma bengafuni ukuvuleka amehlo. Baningi ke baloke bekutshela ukuthi hayi uAbraham akena noma Juda. So namaJuda phela abizwa Abraham ngisho amadlozi abo ayikho lonto umuntu esikhuluma lonto usuke isiwula. Ukhuluma neziwula ezingazilutho zijabule yabona magejageja. Hayi labo ke bakhuluma kahle nabantu abangazilutho babaluthe babenza ukuthi ke bakholwe ibona ukuthi hayi sifanele ukholwe emadlozini. Uyafica esontweni lakhe ukugcwela abantu abafaka izivatho zezangoma, izivatho zeZayoni, izivatho zezikhumba. Bazofunda ukuthakatha. Bazofunda ukuthi babize kulabo abanamadlozi. Badukile. Kwenziwa yini ukuthi ke amadlozi abakini angakhulumi nawe direct uze uhambe ufuna umuntu wangaphandle. Tshela uNkulunkulu wasemazulwini uAbraham owakithi enyameni. Angibizi uAbraham, angibizi uMoses, ngibiza uNkulunkulu wabo, angibizi uNkulunkulu bakhe noma babo. Sibiza uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Ufakazi bakhe useBhayibhelini ukuthi ngaphambi kokusekela komhlaba ukhona. So awongitshela ngabantu mina abazofa manje anibazi ukuthi bayafa bayapi kepha nje balilandela. Ingakho lithi iBhayibheli uma impompothe ihola impompothe zombili ziyaphansi wena. Nawu ulandela umuntu ongamazi. Lalela uma ufuna ukwazi ukuthi sishumayela kanje sikholelwana kuJesu wafa wavuka. Ubantu oseke wafa wavuka. Okay wakuzwa nje ukufa. Wayesekunqoba ngoba yini ubengasoleki ngesono. Labantu banitshela ukuthi ingakho lihlupheka nina. Banitshela indaba zokuhlupheka enyameni. Ingakho ungenazi imoto. Ingakho umbona amaKristu ehlupheka engenakho ukudla engenayo imizi. Ngoba yini baloke bebambelele noJesu wabo. Lalela uNkulunkulu uyaphakamisa labo abazithobayo. Asiphakanyiswa ngengcebo yasemhlabeni. uNkulunkulu uyasipho kwanele ukuthi sikwazi ukuphila. Asifuni izinto ezingaphezulu kwethu. Nomathi uyakufuna ke ngenhliziyo yakho ngoba lithi iBhayibheli basopha ukufisa ingcebo nemali. So ngalesikhathi wena wenza amacebo ekhanda lakho ukuthi yazi bese nginemali ngifuna ukwenza ukuthi awuthunywa ngomoya engcwele. Okwakho lokho. uNkulunkulu uyazi ukuthi uyazidinga lezi zinto lezi. Uthi kepha funa yena eqala. Khona ungeke uzudukiswe umprofeti uMagejageja. Khona ungeke uzudukiswe oShembe of Nazareth. Ungeke uzudukiswe abantu abenza imilingo nesangoma. Ungeke uzudukiswe opastor Zondo bekutshela ukuthi ke fanele kube nevision. Ivision yakho uNkulunkulu uyayazi. Fanele kubhale phansi ukuthi wabhale ikeni motivation into ezokhuthaza ukuthi wena nje ubheka imali. Wena ngakhona nje ubheka imali wena. Okay ngiyabona lo muntu lo uhlela lapha ekhoneni. Lamuntu ngamphanda mina ngamtshela into ezomenza ukuthi angikhokhele. Ngingamjayisela into. Yabona wena uhlezi ubheka ithuba lokwenza imali uma uhamba ngokwenkanuko yenyama. Amen. Ezolondo leyo. Into ababizela noma interview emaRadio noma TV babizela ngoba yini? Baphethe amanga vele indawo kaSathane la basuke beya kuyona. Ngeke bangibize mina. Ngizofika ngitshele lento. Awu, ngeke bayifuni lento le. Lento yabaphazamisa kuhlelo labo lokukhuthuza abantu. Zonke iziteshi ze-TV zeku-radio. Abaculi, ama-actors akhokhela ukuthi aqamba amanga. Bayingxenye yesystem yamanga kaSathane. So ngiyokuthi umuntu besindisiwe ulahle ukholo lakhe ngenxa ukuthi ufuna ukuyoba usaziwayo. So ngeke nisikhohlise thina ngalezi zinto siphuma kuzona abantu bedlala ngathi. Umuntu awuhlele emgaqweni agacunyoko enkulu akufaka hlobe ngemali. Ubunemali leyo mali iningi abuhlele ekhaya udla imali yakhe. Wayo efuna ukuyobukwa. Abadimona nawo afuna ukuthi ayokwenza lonto leyo. Khona ezoqasha abaningi bazo-recruitwa baxhase lo mbuso obumnyama amadimoni babuye nabafaka izinyongo. Benginika imali ukunika imali yamadimoni. Jesus. Methi ufaka imali uzobona ufaka imali emadimoni uzokhonjiswa vele izinto zamadimoni ngoba vele nifuna zona. Ukuthola abantu bengungile ngazi ukuthi kufe umuntu noma kukhona into eyigugu kanti igugu labo uSathane. Bakhonza umuntu ogcwele uSathane. Amen.
Ngibona kuphethe inyoka enkulu. Yazi lo nyoka uyibambe kanjani? Njobe efake nezikhumba ekhanda, efake namabhayi esangoma. Amen. Efake nobuhlalo. Ukuba bekumuntu oqonde bezobe ukuba bekuyinyoka yangempela bezohamba uyifuna lapha ehlathini angazange afake lutho. Khona bezoboya izomenzani. Amen. Waye beqale besebenzisa imithi ukuze basebenzele izinyoka. Ukukhohlakala kuyakhombisa labona bayathakatha laba bantu. Ingakho ke begcwele manje ko YouTube ngoba yini bafuna abantu abaningi abazobadukisa. Aba understand bona ukuthi abanjwe lo moya. Babona ngathi right lokho. Bathe ebusuku abalali. Fanele bahlezi bechitha igazi. Fanele benze lokho, fanele benze lokho. Mina ngiyazalela ebusuku ngiphuphe ngivuke ekseni. Ngikhuleke Jesu Kristu ngikho ilutho ngikho umthandazo wami. Ngiphinde ngiziqhelelanise lesono. Ngiphinde ngiphile ngigcwele uthando ukuthi hayibo thanda umakhelwane. Hayibo khuleka. Hayibo hlale emthandazweni. Fundisa ngezwi likaNkulunkulu lokuphila ngokuthula. Awunake indaba ukuthi yazi phela ngiyakweleta amadlozi fanele ngihlabe. Kufanele ngiyokoleta imbuzi noma ngiyoyitshotha ngizokwenza njani ngoba phela kufanele ngivuleleke inhlanhla izinto zami zimnyama ngisebenze. Alele uma ufuna ukwazi ukuthi umsebenzi wami ukushumayela ivangeli. Yona full time job yamathe ngicabanga yini. Ngithi yazi lokuzixaka uNkulunkulu uqashile. Awuholi lutho ngaphandle komvuzo wasezulwini. uNkulunkulu uqashela ukuthi usebenze lo msebenzi ngokuthembeka. So manje why ngizomele ngiloke ngizixaka nokuthi ungifundele lo ncwadi lo useyibambile mfana. Amen. Ifunde. Incwadi yamahubo esahluko sokuqala ivesi lokuqala. Yes sir. Ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. So manje uzoqhamuka uprofessor uMakheja azokutshela indaba zamadlozi namademoni athi ke abantu bamaKristu babiza bakhonza uJesu no bakhonza uAbraham sikhonza uJesu. UJesu uNkulunkulu. uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Hayibo yini oyishoyo? uJesu uNkulunkulu. uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Yes Lord. Angithi ubhalwe kanjani? Ngeke phela bambize ukuthi inkosi engeyona inkosi. Amen. Ngeke futhi bambize ngomnini mandla onke engeyena. Hayibo kubhale futhi uyinkosi abafundi bakhe bathi inkosi. Ngiyena. Amen. Uzathi ke lapha kwincwadi kaJohane esahluko 13 from verse 5 or 5 ngisho 5 no starting from verse 1 ngifuna nje ukuveza lokho. No starting from verse 4. Incwadi kaJohane esahluko 13 starting from verse 4. Yes sir. Wasuka ekudleni wabeka izingubo zakhe wathabatha indwangu wakhwica. Emva kwalokho wathela amanzi emcengeni waqala ukugeza izinyawo zabafundi wazesula ngendwangu abekhwice ngayo. Wafika ke koSimoni uPetru wathi kuye Nkosi wena ugeza izinyawo zami. Uthini uPetru? Asho ukuthi Grace mngani wami. Nkosi. Hayibo uthini? Nkosi. Akube futhi lo Nkosi lo ononhlavana. Uba usonhlamvu lomkhulu. Bathi ufeleba. Yusho manje uN omkhulu uNkosi lo. Mesathi emva kwalokho. Nkosi wena ugeza izinyawo zami na? uJesu waphendula wathi uthi Nkosi ngiyathanda mithi Nkosi. Nkosi wena akathi uthi Nkosi. Uthi Nkosi. Uthi Nkosi. Amen. Wena ugeza izinyawo zami na? Yes. uJesu waphendula wathi kuye lokho engikwenzayo awukwazi manje kodwa uzakuqonda emva kwalokho. uPetru wathi kuye awusoze wageza izinyawo zami naphakade. uJesu waphendula wathi kuye uma ngingakugezi awunasabelo na awunabudlelwane noJesu. Yabo uma umzalwane nje wasikanje siyafika isikale ekho ethi sithatha amanzi sifake indisho. Thatha inyawo Nkosi ngezigezi. Nkosi iyageza inyawo zika Bright uBright ageza inyawo zami. Asigezani ukuthi ngigeze yena geze mina. No. Mengigeze yena uhambe uyogeza umakhelwane wami. Umakhelwane kuzobuya sogeza mina. Bese baningi siba u10 kuzoba nje isecond. Ohleli lapho uzogeza ohleli la ohleli la geze kuze kuyophuma ngale. Singazange sithintane inyawo zami nezeNkosi. Lapha sigezeza amakhelwane. Awunikeli lowo wenza ukuhle kwena unikela kulowo omunye uswele ngoba nawe ukunikele kwena uswele ubuswele ukugweza inyawo ukuze kugcwalise uthando. Yabo lento yothanda ijule kakhulu abantu bayibuka ukuthi mhlambe nje lokuthi hayi ave ngithanda abazalwane ukuthola abazalwane ababathi udyun sesithela ke uthando uNkulunkulu gcwalisa ngezenzo. Masikeke lapho bese ngifuna ukuqeda ukuthi ke uJesu uthini emva kwaloko bese emva kwaloko ngiyoveza kusho yena uJesu ukuthi uyavuma ukuthi uyinkosi uthi uyena kuvuma yena. Mina ngizobe ngiyogcwalisa futhi esebizwa ngenkosi ke manje thi uyena futhi ozobuya. uPetru wathi kuye awusoze wageza izinyawo zami naphakade. Yes. uJesu waphendula wathi
uma ngingakugezi awunasabelo nami. Yes. uSimoni Petro wathi kuye, Nkosi, akungabi izinyawo zodwa kepha nezandla nekhanda. Yes, sir. uJesu wathi kuye, ogeziweyo kadingi lutho kuphela ukugezwa izinyawo, kepha ugezekile wonke. Yes, sir. Nina-ke nigezekile kodwa ngisho nonke, Yes. ngokuba emazi obeza kumkhaphela kungalokhu ethi anigezekile nonke. Esegeze izinyawo zabo wathabatha izingubo zakhe wabuye wahlala wathi kubo, Imake sike sizwe ukuthi manje. niyakwazi yini engikwenzile kini na? Yes. Ningibiza nithi mfundisi, Nithi mfundisi, Nkosi, nithi inkosi, nithi mfundisi. nithi mfundisi, Niphinde nithini? Nkosi. Niphinde nithi inkosi. Nisho kahle. Angitshayeza kusho bani uJesu uyavuma ukuthi uyinkosi. Nisho kahle. uJesu inyama indodana kaNkuluNkulu. Amen. But ke umoya okuyena abakhuluma noNkulunkulu, umoya okuyena abakhuluma noNkulunkulu. Inyama le uNkulunkulu ahlele kuyona indodana yakhe. So mebethi inkosi basho emoyeni, Amen. abasha enyameni. Kepha babona inyama. Angithi phela manje uthi lapha kwincwadi yakhe futhi uJohane sahluko 14 verse 7 and 8 and 9 and then 10 and 11 uJesu ke eveza ukuthi ke umuntu oqondayo uya understand ukuthi uNkulunkulu kuyena. Ingakho nolontuzana noNikodemu wafika athi ke mfundisi siyakholwa ukuthi uNkulunkulu nawe ukuba akekho umuntu obengenza lento ozenzayo uNkulunkulu engenayo. So bona bazokhuluma noNkulunkulu esenyameni ekuyindodana yakhe. So enyameni oziwa njengendodana yakhe ngokuba ukuyona. Kepha akabonakali yena. Ubonakala ngenkazimulo emisebenzi egcwaliseka ngendodana ngoba uthi noma ngabe yini enze ubaba ngikhombisana ngiyakuyenza nami. Amen. Akazenzeli uthi akenzi lutho ngokwami. Amen. Yayizwa lona. Amen. So akekho umuntu ongahamba ngomoya oyingcwele azenzele intando yakhe. Lalela mzalwane ngizwe. Akekho umuntu onomoya oyingcwele ozenzela intando yakhe. Ngoba yini uholwa umoya oyingcwele. Amen. So angeke uthi hashonde karabaraba ubhema ugwayi. No. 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 Ngeke uthi noma ingcwele kepha uthi meqhamuka umuntu ukhifa amathe. Sis yazi nami ngave ngiminyanya. Yazi yazi nje meqhamuka ukuthi ichife enhlizweni. No, mayingcwele unayo ngisho ungafika solweni ugcuma ujulu kube manzi. Ngisho ugcuma uhafu ushayise kwirufu uphinde ubuye. Lo moya kaSathane ubambile. Manje ke uthi ke labo abakholwayo ke mase ekhuluma ke naye ulontuzana uThomas uPhilip noMthomas kuma noPhilip ngabacabanga uPhilip ukhona uhamba noJesu. Amen. Noma engayena umpostoli kepha ukhona uhamba noJesu. Amen. Amen. Bafundele. Amen. Incwadi kaJohane isahluko 14 verse 7. Yes sir. Uma beningazi mina beniya kumazi noBaba. So the reason why noma isizathu ukuthi abantu bathi mesibiza uJesu sibiza inyama ngoba ba understand abamazi uJesu. Bazomazi kanjani uBaba? Amen. Bazomazi kanjani uBaba? Uma beningazi mina beniya kumazi noBaba. So isizathu ukuthi sishumayela nje sesiyamazi uJesu. Amen. Siyamazi uBaba. Amen. Ufika ngoJesu. Amen. Igama lakhe manje uJesu. Amen. Phela uNkulunkulu benika konke amandla akhe. Uza kuwena uzophila kuwena. Awusaziphelele wena sowuphilela uBaba kuwena. So manje uthi uma benimazi uBaba, uma beningazi mina benzomazi noBaba ngokuba kusukela manje seniyamazi uBaba. Futhi yabizwa indaba. Amen. So mebabona uJesu babona bani? uNkulunkulu. Kepha lithi iBhayibheli uJesu indodana kaNkulunkulu. Kepha futhi manje uthena ke uNkulunkulu kusho yena. Uthi mase nimbonile uBaba, enibone mina nibona uBaba. Futhi mina ke nguBaba. Amen. Kusukela manje God. Niyamazi. Kusukela manje niyamazi. Nimbonile. uPhilip wathi kuye. uPhilip utheni? Nkosi, sikhombise uyihlo usanele. Manje lapha kamoya yazi batheni. Cabanga lo muntu ubuza uJesu, ukhuluma noJesu nje. Uzikhulumela noJesu hayi ukuthi mhlambe wezwa ngoJesu, waba umvangeli emva kokuthi washunyayezwa. UnoJesu. Haleluya. Emva kwalokho meseqeda la uhambe ubhabhadisa umuntu ngamanzi. Bathi la nayo akaphilile ekhanda kahle udukile. No. Imfundiso yini edukile nokuqonda kweni isambulo senu sidukile. Abantu bakamoya abaholi bakhona. Imfundiso yabo ikhohlakele. Amen.
iBhayibheli abantu bangena ngaphansi kwamanzi mina nithi babeka izandla lithi iBhayibheli akekho umuntu ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kwamanzi nomoya kusho iBhayibheli nithi wakhuluma namaJuda akubhaliwe ukuthi ungaqondanisa nizama ukuthi phela ngithi uJesu wazalela ngaphansi kwamaJuda nangu uJohani uyafika uzophendula amaJuda akubhaliwe kanje athi waphendula amaJuda kuphela abakwaIsrael yebo kuphela ke nangu umthelo uyangena emanzini bese sithi uPetru washumayela wayesebusuku ubani ongavimba namanzi bathi bona hayi phela wayesho ukuthi wayezibuzela nje ukuthi pho manje wayebhabhathiselana uFilipi ukuthi yena wena uJesu hayi wengenakho uqonda ukuthi wayemuza uJesu uthi hambani ezizwe zonke nobhabhathisa abafundi egameni likayise noJohn Ingcwele abakwenzi lokho babona banokuqonda ukuthi igama likayise lenodana noMoya Ingcwele uJesu Kristu ukuba uJesu Kristu uyavuma ukuthi hayi ubaba ukumina nami ngikubaba simunye nobaba ngeke usihlukanise ngisho ngenzani ubona mina ubona ubaba yenza lonto leyo so manje abantu abanoJesu yamuza uFilipi yazibuzela ufuna ukuqonda ukuthi ke ubani ubaba uFilipi wathi kuye Nkosi Yes, sir. sikhombise uyihlo kufanele Go ahead. uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani yenza lonto leyo awukangazi yenza Filipi lonto na kusho bani uJesu Amen ukhuluma noFilipi Amen isikhathi esingaka nginani awukangazi Filipi na yenza lonto uJesu ngiyaphinde ke ngichazele abantu bathi ke amunye ngakhuluma naye akaqondi wakhona futhi kamoya uthi uJesu wazala ezulwini akho ndodana ezulwini indodana yagcina emhlabeni kuba yawuqeda umsebenzi kuphi emhlabeni yafela kuphi esiphambanweni yangena kuphi ethuneni bese sekuvuswa ngomzimba wenkazimulo so ezulwini ayingeni inyama negazi futhi akho Jesu wazalwa ezulwini uNkulunkulu wehlela emhlabeni uJesu wakhiwe emhlabeni esibelethweni somuntu wesifazane uJesu wakhiwe esibelethweni somuntu wesifazane ewakhiwe ngamandla kaNkulunkulu baningi incwadi kaLuke chapter 1 verse 35 Yes, sir. ingelosi yaphendula yathi kuye umoya ongcwele uzakuza phezukwakho umoya ingcwele uzakuza phezukwakho amandla ophezu konke akusibekele amandla ophezu konke akusibekele akwemboze ngakho ke okungcwele okuzozalwa uyazalwa yini uNkulunkulu phela sithi uJesu uyinkosi uJesu Kristu uNkulunkulu ngokuba ke umoya kaNkulunkulu wehlela kuyena so ngeke sithi uNkulunkulu noJesu Kristu sibahlukanise ngokuba uthi mina ubone mina ubona ubaba mina nobaba sinto eyodwa ungakwazi ukuhlukanisa lo mphefumulo kumina njengamanje ubeke eceleni mina ngithiwa unanga umhlengi nanga uzondi ke sike senze isibonelo asike sikwazi uNkulunkulu ngumoya lo moya ophila kuKristu okay lo moya uzalwanga ke mongazi ngokuthi mhlawumbe nedidiseka uNkulunkulu akazalwanga akazalwa indodana akazalwa inyama uJesu ngesikhathi sebhabhadiswa ke umoya ongcwele uNkulunkulu wehlela kuyena ilapho khona uNkulunkulu esephila kuJesu kepha wayengcwele ekuzalweni kwakhe kepha kuzalwanga umoya ongcwele kepha kwazala inyama engcwele uNkulunkulu angeke azahlala enyameni engcolile ufuna inyama engcwele ingakho afika ngena kuyona la eyakhile yena ngamandla akhe ingazange izalwe indoda nemfazi yazalwa nje umfazi kuphela ngamandla kaNkulunkulu indodana so ke manje bese qedile ukusebenza kuNkulunkulu lo nyama leyo uyayikhazimlisa ukuze ngeze kuba khona ozokhomba nali ithuna likaJesu asambe samkhonze ethuneni ayibonali ithuna likaMoses asambe samkhonze entabeni uNkulunkulu akayifuni lonto yakho noMoses wafihlakala kwangaziyo ngoba baningi abanye ngabakhonza uMoses njengabashambe basakhumula ibhadada nezicathulo bayongena ethempeleni amen lalela ungena ngezinyawo nokuhamba ngezinyawo ngesabatha akwenza ube ngcwele kwakhulunywe noMoses hayi nawe yabona bathatha imfundiso ezingena sidingo bazifaka esontweni lezi ezinesidingo bayazikhipha bazibeke eceleni khohlakala lokho yabona iBhayibheli ngiqala ngendaba ukuthi bayahlubuka indaba vele bahlubukile abantu ingakho benza yonke lemisangano abayenzayo nezimsangano hey msangano nenzayo yekeni aniyona imsangano nemsangano enenzayo kodwa amen so yanisanganise imsangano yekeni imsangano yekeni imsangano ngoba niyazi into engikhuluma ngayo obavezele lapho khona uqedele incwadi le bese emva kokuba bavezele lapha ngifuna incwadi le eJohane 14 uqedele bese uhambe kwincwadi yesambulo kusahluko 1 kusukela ku verse 4 bese uyogcina ku verse 7 amen
Ingelosi yaphendula yathi kuye, umoya engcwele uzakuza phezulu kwakho. Yes sir. Amandla ophezulu konke akusibekele. Amandla ophezulu konke akusibekele. Ngakho ke okungcwele okuzozalwa kusathiwa. Okungcwele akuzalwanga umoya engcwele. Kuzozalwa inyama. Umoya ungawuzala kanjani uphile ekhanda? Umoya ongcwele uzakuza phezulu kwakho. Umoya engcwele ozakuza uzokwakha into engcwele. Amen. Understand? Amandla ophezulu konke akusibekele. Amandla ophezulu konke akusibekele. Ngakho ke okungcwele okuzozalwa kuzathiwa indodana kaNkulunkulu. Yayizwa lonto. Kuzelwe into engcwele. Kuzothiwa indodana kaNkulunkulu. So le ndodana kaNkulunkulu mase kufika isikhathi lapho khona kwahlela umoya kaNkulunkulu uzongena kuyona. So sebeyazi ukuthi lo ungongcwele kaNkulunkulu. Ugcotshiwe ezulwini. Hallelujah. Amen. Yayizwa lonto leyo. So ingakho simbiza ngokuthi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu ngokwenyama. Kepha kamoya uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuyaphila kuze kube phakathi. Ubhale eBhayibhelini, ngifuna ukukhombisa. Nginike incwadi yesambulo. Hayi wena nje uhlezi ujumpa ama scripture ngoba phela siyanika ukuqonda. Chapter 1 uverse 4 kuya ku verse 7 uphela uverse 17 kuya ku verse 18. Yayizwa lonto. Siveze ukuthi uJesu Kristu ungumnini mandla onke. Amen. Incwadi yesambulo isahluko sokuqala ivesi lesine. uJohane kuwo amabandla ayisikhombisa ase-Asiya. Yes sir. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuye okhona. Wayekhona nozayo. Awungayigijimeli. Yayizona ngishoyo. Yayibona ngishoyo. Kusho iBhayibheli. Mawugijimela abakuzwanga. Makube kini umusa nokuthula. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuye okhona. Nowayekhona. Nozayo. Imake manje bekuthi ukhona. Kusho ukuthi uyaphila uJesu. Wayesenyameni, wayephila. Manje yena usekhushulelwe ezulwini emva kokufa avuke akithi. Manje lithi uyabuya thuza ngamafu futhi. Ayisho njalo uverse 7. Bekani uyeza namafu namehlo onke ayakumbona. Okay, bazobona abantu, bazobona uNkulunkulu uJesu kubantu abahlukene, bazobona into oyedwa. Nabo abamgwazayo nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngenxa yakhe. Yebo, amen. Yebo, amen. Qhubeka. Mina ngingu-Alpha. Ubani u-Alpha? Usho zisho yini uJohane noma usho lo ozayo? Ubani u-Alpha? Ubani u-Omega? Uthi mina ngingu-Alpha no-Omega. Kusho inkosi uNkulunkulu. Usho bani? Kusho inkosi uNkulunkulu. Ubani futhi? Okhona. Hayibo. Nowayekhona. Hayibo. Nozayo. Enkosi. Ubani ngalelo ubani uNkulunkulu? Uma singifundela uverse 18 ukuthi uthini nakhona futhi. Amen. uJesu nje umuzwe lokho ekhazimula. Kulabo nokuqonda bayamuzwa. Glory to God. Yes. Bayamuzwa. Amen. Hey Jesus. Ungesabi. Mina ngingowokuqala nokugcina. Awubani lobo? Owokuqala nokugcina. Alpha no Omega. Amen. Nophilayo. Ngangifile. Hayibo uNkulunkulu wake wafa yini? Engazange eze emhlabeni. Amen. Azange yini uNkulunkulu afe kufe indodana yakhe ekuyona ifele thina. Amen. Ukuze ayikhazimlise, ayivuse. Amen. Nophilayo. Manje useyaphila futhi uphila konjani? Ngangifile. Bheka. Sengingophilayo. Manje kuze kube nini? Kuze kube phakade naphakade. Futhi nginezihluthulelo zokufa neze-Hades. Uphethe izihluthulelo zokufa. Eze-Hades. Uhamba olanda ukhiye. Hallelujah. Ekufeni ngonqumo usathane. Usephethe ke izihluthulelo okhiye. Zokuya esihogweni. Lokuya lapha eHades. uJesu Kristu. So siyanikhombisa, ngivela ukukhombisa abazalwane. Kulabo noqondo unike ngabanye abafundisi. Ngiyazi baningi abafundisi abangenaso isambulo. Mina ngizama ukuba usizo ngamandla kaNkulunkulu. Ingakho ngiveza lezi zinto ngoba abafundisi abaningi abakwazi ukuzifundisa le azikho kubona. Mina ngiyabambulela. Ngiyababiza ukuthi mabeze futhi nabo sizohlala sihle lesisinkwa lesi ngizobanika okuningi. Ngamandla kaNkulunkulu. Angithomi ngalezi zinto. So mengichaza lezi zinto ngiyanivezela ukuthi labantu ebafundisa enibalandela abenifundisa ngamadimoni namadlozi namanzi nezintambo nephahla abanaqonda. Ngeke baze bavuke. uShembe ngeke azange afa avuke. Haleluya. uMagejeje uma efa namhlanje ngeke azafa avuke. uAbraham azange afa avuke. uMoses azange afa avuke. uJohane uMbhaphathisi azange afe avuke.
ithemba lethu lilodwa, owayekhona, owayefile, manje uyaphila, and uphila okuphakade, umnini mandla onke. So ngeke ungitshele ukuthi ungangirobha ngeBhayibheli uthi ke lento yaJesu ayikho amaJuda uma ukhuluma lezo zinto usakhuluma ulimi lenyama ngoba uzwile bese unoqondo uunderstand ukuthi akunjengoba ngoba lento lena ithi incwadi lapha yana incwadi yaseKorinte sahluko 2 from verse 12 to 14 to 18 probably kodwa ikhuluma ukuthi lezi zinto zikamoya zihamba kanjani. Incwadi yaseKorinte bokuqala isahluko sesibili verse 12. Yes sir. Kepha thina asimukelanga umoya wezwe kodwa umoya ovela kuNkulunkulu. So uyabona umoya lo Jesu ayenawo wehlele kuthina. Ithi incwadi mawubekini lo mqondo akuKristu. Mase uwamkela ingqondo kaKristu so uthole umoya oqhamuka kuphi? Imfundiso ezifundiswa uKristu zumoya oqhamuka kuphi? Kodwa umoya ovela kuNkulunkulu. So uma sinalowo moya kusho ukuthi yonke into ayisho ngeke uzamukele umoya kaNkulunkulu ngokwakho ngaphandle mezile yena wazokunika amathupha wakugcwalisa ngawo ukuze ke uhambe uyoshumayela ufakaze ngawo. Lapho ke uma ngizohlala lejointini noma ekhaya noma enkipintweni noma ekufebeni noma ke eminyangeni noma ethakatheni nasemadlozini ngeke uthola umoya ingcwele. Ngokuba akekho umuntu okuvule uqonde ngezinto zikamoya. Kufanele uqale ufundiseke ngokuphila kwakho kulomhlaba ungabe uphilelana siphe isizathu. So iBhayibheli mawubekuthina umqondo wokuKristu kusho ukuthi imfundiso zakhe kumele sizazi ukuze samukele lowo moya. Mawuhlala abantu abafebayo bethi yabona ukuze uthola imali la indlela kumele siyenze sambeni kufanele uhambe uyolala umuntu wesilisa. Usekufakile umoya azange kuphoqa. Ukutshela into okumele uyenze ukuze uye kuphi ukuze kube njani uthola imali uthola ukudla. Hamba oqoma uthola imoto uthola imali ezingumzimba wakho. Wawamkela lowo moya. uJesu uthi ke ukuze uphile thanda umakhelwane wakho yobuthanda. Hlonipha uyihlo nonyoko. Ungabulali. Ungabe ufakazi wamanga. Ungaphingi. Yabona lezo zinto zigcwalisa ukuthi wena mawufuna ukuphila okuphakade njengo Jesu ungakwamukela. Ukwamukela uJesu lokho mase wazi imfundiso. Ngeke umamukele uJesu ungayazi imfundiso. Lo Jesu wamala wamjayisayo asimazi lokho. Sikhuluma thina ngalo okuhlukanisa nezinto zasemhlabeni. Ingakho lithi iBhayibheli incwadi yaseKorinte sahloko 2:13 to 14. Kepha thina simekelanga umoya wezwe kopha umoya ovela kuNkulunkulu. Yes sir. Ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu ngomusa. Ukuze sikwazi esikuphiwe nguNkulunkulu osiphiwe nguNkulunkulu ngomusa. Esikhuluma ngakho futhi. Ungengamazwi afundiswa ngokuhlakanipha kwabantu. Angikhulumi izinto zomageja no Pastor Zondo. Angikhulumi izinto zakwaShembe la. Angixoxe izinganekwane zakaShembe la. Angixoxe izinganekwane zezangoma la. Angisho ukuthi mina yethi vumani bo siyavuma uvumani yini oyivumayo uvuma manga angivela moya moya umenza kanje umenza kuba abone ukuthi usemoyeni wamanga kepha kazi ngoba ke athi ngiyomdala uyakhuluma vumani bo uvuma ufuna ukwazi ukuthi yena ngithi nangawe ngiyavuma bevume qambela ama waqambela lamanga amen akho ngomdala la amen usathane lokubambile amadimoni. Amen. Akho lomdala la. Yabona nasuku imenza umuntu abhodle nalokuthi ke bathebe ngegazi. Agezwe ngegazi. Phela sake sahlala le khona izangoma. Kunesikhathi lapho khona kuthiwa bayafuniswa into efihlekile amadimoni abangabakhombisi. Ufuna kuthiwa hayo ngathi uyashisa ngathi uyabande wena othi ke besidala siyingane sifihle ibhande. Sifihle la muhambo yangakhona kuthiwa uzothola ifoni. Uzobona ufuna hawu uyabantu uphindwe ngapha uyaqaqela ngithi because manje awukho umoya ububulo moya usunawo ubuzohamba uyithatha lonto leyo angithi abuza uJesu uthini uthi hambane endaweni ukuthi nokuthi nifike niqaqe imbongolo nelikhonelayo nize naye uzonibuza nithi azange azaqaqela ukuthi hayi nihambe ngathi niyashisa engathi niyabanda engathi niyashisa kanti yangakhona bayangqole ethi ume khona so lezangoma leze noma thwasa khona la udlalwa ngawo abantu lawo bese zokhishwa ngenkomo akhishwa ngembuzi kudlale ngabantu babanje inkusi ethusa ethwasa lapho amadimoni wagcwalisile bese bethini inkosi lapho bethi kini funani kwaba namadlozi yes sir nakubathakathe ababetha imilozi banyenyeze abantu abayikufuna uNkulunkulu wabo ngeke yini bafune kuNkulunkulu wabo na Isaiah chapter 8 awuqedile ithile bawaloko
Emthethweni ke nasebufakazini nobufakazi esinabo impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa alinawo uqona so phumane sangomeni yeka bebethi nabantu abadala fanele ukuthiwa sebaleke ngeenyawo zombili bebethi ufuna amagobongo lokudinga amagobongo baleka uze kuJesu uzokhulula yona yonke lemthwalo usathana zamkubopha ngayo. Amen. Hallelujah. Siyangitshela nje Amen. yonke lento elinziswayo kuthiwa hlabane zani lokhu niyaboshwa nizigqila zalozo zinto. Amen. Amen. Niyahlubuka nina niphuma emngcweleni nje kumnandi emngcweleni niphila kamnandi ngabazalwane. Awu kuqoqo umuntu usethiwa useyathwasa usenamadlozi awuphume kanjani no ube sokuvumele umoya kaSathane ukuthi ukuyenge. Wahamba uthwasa nabazali bakho bethi hayi uyingakho nje into zakhe zingahambi kahle akho into ezohamba kahle uma sihamba kahle ngaba usona isangoma. Ngabe unakho konke ngaphandle kokuba isangoma. Why kumele siqale siyongena ezinyangeni siyongena ezangomeni siyongena kwizinyanga ukuze sibe nezimpi. Why singaphili nje ngegama lika Jesu sibe nakho konke. Amen. Hayi no nani nihluphekile awunayo imoto nje awunayo ngina umngcwele wasezulweni la ungene nginegugu elikhulu kabi ingcebo yasezulweni. Hawu uJesu wavuka awukhale nje la ukuthi ufuvuke. uNkulunkulu eseyivusile incebo yakhe wayithumela kini kuqala ukunibusisa ngokuniguqula uzobuza wayithumela abantwana bakaIsrael amaJuda kuqala ukuze izosibusisa isiguqule. Amen. Ube yilo nalo ebubini bakhe lowo nalowo aphenduke kububi bakhe. Izenzo chapter 3 verse 26. So manje na ke uthi lapho u26 ongeke no verse 19 uya no 3:19 to 21 mengaphosisi. Starting from verse 18. Incwadi yezenzo chapter 3 starting from verse 18. Yes sir. Kepha lokho uNkulunkulu akumemezela ngaphambilini ngomlomo wabaprofeti bonke. uNkulunkulu wakumemezela ngaphambilini ngomlomo wabaprofeti bakhe ukuthi uKristu wakhe uyakuhlupheka. ukuthi uKristu uyakuhlupheka. Ukugcwalisile ukuze ke kugcwaliseke manje ke uJesu ugcwalisile kanje ngalokho ke phendukani hayi bo uJesu wafa wavuka uyaphila ulake ezisholo uthela wenkosi akekho futhi omunye eseduze kwakhe. So manje nawe sithi phenduka woze ephileni niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu. Phenduka ukuze kugezwe kukhishwe izono zakho woza kuJesu uzozivuma izono zakho unginikele incwadi le yakhe futhi uzenzo sahluko 8 lapho khona ke le sekhulumile uPhilip washumayela ivangeli kwaphenduka abantu kukhona lendoda enemlingo nayo yagcina seyithinteka. Kepha kwakukhona indoda ethile nguSimoni igama layo eyayikade yenza imlingo kulowo muzi isimangaliso isizwe saseSamaria izishaya umuntu omkhulu banamathela kuye bonke kusekela kwabancinyane kuze kwabakhulu bethi lo ungamandla kaNkulunkulu abizwa ngokuthi makhulu. Baningi abantu abangaprofeti bamanga abantu sebenegugu bezitshela ukuthi hayi laba abantu bakaNkulunkulu kanti cha abembhali abaphika kwabenza izinto eziphambene nobungcwele nabantu kuba abanalo ulwazi ngakho bebhubha belandela abantu ababenze izibonakaliso zamanga bekhuluma amanga bekhuluma uwangala bayimthombo engenamanzi bayizinkungu eziqhutshwa umoya isiphetho sabo sizokuba njengomsebenzi yabo. Go ahead. Babenamathele kuye kuyena ngokuba ebamangalisile isikhathi eside ngokuba ebamangalisa ngemoya wenkohliso. Kepha bathi ukuba bekholwe nguPhilip eshumayela ivangeli bakholwa uPhilip eshumayela ivangeli ngombuso kaNkulunkulu nangegama glory to God lika Jesu babaphathizwa abesilisa nabesifazane. Manje ke base bebhaphathizwa usho uPhilip wavele nje wabhaphathisa abantu nje kanjani phela ngoba manje kuyavela egcineni ukuthi yena ufaka umuntu emanzini umsebenzi wakhe ukuthi ufaka abantu emanzini ngoba ukuthi akuvelanga la kwavela lapha wamfaka umthelo emanzini futhi umsebenzi wakhe nje ukuthi usuvuma uJesu akubhaphathise egameni lika Jesu Kristu ngaphansi kwamanzi. Ngiyakutshela mina ngoba phela kuyacaca ukuthi manje wabhaphathisa akho uzobabeka izandla noma wacela umoya engcwele. Amen. Qhubeka ke manje nake naye uSimoni wakholwa wathi esebhaphathiziwe wanamathela kuPhilip wathi esekholiwe uyabona kuyenzeka ukukholwa kepha ungaphelele kepha ubonile amandla kaNkulunkulu. Wayesebhaphathiswa baningi vele abantu ababhaphathiswayo kepha bengaphelele futhi besafuna ukubheka eGibhithe emuva. Go ahead. Wanamathela kuPhilip. Yes sir. Wamangala ebona izibonakaliso nemisebenzi emikhulu yamandla eyenziwayo. Uyacabanga ngegama lika Jesu Kristu kuphendula umuntu esikhohlakala. Amen. Manje ukuthi usaba uqhawula umuntu wena ufaka iziphandla noma isangoma.
lahleli udlala ngamandla kaJesu nini lahleli udlala ngoJesu umuntu waqoba ukufa uyini umuntu ozofanga angavuka hamba esihogweni uyini umuntu osebenzela usathane kuJesu uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyedwa yebo namadimoni ayakholwa vevezela glory you understand akusho ukukholwa kwakho akuphelele ungaphandle kwesenzo kholwa kuJesu amandla akho akhazimuliswe kuwena banike kwathi ukuba abapostoli baseJerusalem bezwe ukuthi iSamaria lilamkele izwi likaNkulunkulu bathi bese bezwela abapostoli ukuthi iSamaria iphendukile amen bathumela kube uPetru noJohane yes sir sebehlele khona babakhulekela ukuba bamukele umoya ongcwele yes ngokuba wayengakehleli nakoyedwa kubo kodwa babesabhaphathisiwe egameni lenkosi uJesu kuphela izolondo le manje wasibhaphathiswa ngomoya na egameni kaJesu Kristu uJesu Kristu ubuze ngamanzi emhlabeni wabhaphathiswa wayeseshiya umoya wakho ingcwele usebhaphathisa ngawo so manje yabona ukuthi awufuni ukuyibona le ngoba awufuni kepha isobala njengezinga zesele izinga zesele hlezi isobala mengiqhuma into esibonele wena ungazenza kangathi awuboni ingathi hayi izinga zesele ngiziboni hayi mina njena le ndaba yamanzi angiyiboni ingakuphi angithi kwena uNkulunkulu uthi uyabenza balale khona beshe bayazi bahonqe mina bahambe bebambelela ngeindoke mina ngathi sebusuku yini abafuni ukwamukela ivangeli iqiniso liphansi eBhayibhelini hayi mina ngeke ngizwe njengomfana omncane ukholwe nini waphela nami ngangiyindawo ngangishisa njengawe wacisha umlilo amen ngoba sowamukela imfundo zamadimoni amen sowulandela imali ayithandi ichweba amen ushumelela ichweba amen ngifuna ngena 7 million ngosuku amen ngifuna ngena o 2 million amen ngehour amen kunomncintiswano ne-auction ngeke sihlule abantu bakwandengezi banikele ngo-20,000 hayi babazalwane hayi abazalwane bavolontiye ngawo 50,000 amen hayi nabo competition yemali esontweni setshenzwa imali kunebhuku lamagama abantu ukhokhile ubani imali yesesontweni imali yani imali yokuthi igama lakhe lingene ezulwini amanga lawo setshenzwa imali nje overtime siyafika ekseni sizolindiswa kuthiwa basabala balwa imali indaba inemali kuphela anginandaba mina ngisho ungangizonda ngoba uyayazi vele into eyenza ukuthi ungizonde ucasuke ngoba vele uyayazi umsebenzi enyenzayo uma benyazi umsebenzi enyenzayo ifakazela eBhayibhelini bozoza neBhayibheli uzoma la sibe la thola phozo nophozo vula iBhayibheli ungitshela lokho esikwenzayo kubhalwe la bakuthi awuqondi kahle ngizokusiza ngikwambulele hayi ukuthi mina ngingcono mina ngoba ngivumile intando kaNkulunkulu ukuthi yenziwe yabona manje intando kaNkulunkulu kufanele vele udlule isikuphe kwena hayi lezi nizicabangayo lezo ukuthi nje uzolwa nezilo enyameni uzolwa nazizilwe yabona abagqoka amajazi amakhulu izona zilo ezinkulu kuthiwa abaprofeti bamanga bazohamba naso ke isilo ke sikhulu ke bayemlilweni bengafuni ukuphenduka iBhayibheli liphendukani bathi mase bebona ke sebehlelo umoya ingcwele kwasekuthiwani le ndoda seyibona abantu bebeka izandla behlelo umoya khona babeka izandla phezukwabo base bemukela umoya ongcwele yes sir kepha uSimoni ebonile ukuthi ngokubekwa kwezandla zabapostoli uyaphiwa umoya ongcwele yes sir waletha imali kubo wathi ngipheni nami lawo mandla ukuze ilo nalo engibeka izandla phezukwakhe amukele umoya ongcwele so lemhlabeni labantu abenza imlingo nabantu abezinyanga abadayisa yonke lamadimoni bandayisela ukuze nibe nawo lamandla niyawathenga ngegazi lengane zenu niyawathenga ngegazi lezilwane manje umoya ongcwele wathengwa ngegolide nangasiliva izisho incwadi umpostoli athi asiliswanga ngegolide nangesiliva asiliswanga izinto ezibulayo lesiphiwo sikamoya ingcwele kuthiwa ngeseli sabantwana benu isiphiwo izigaba isiphiwo asidayiswa leso so uthini umpostoli uPetru message lo ufuna ukuthenga lesiphiwo kepha uPetru wathi kuye yes sir isiliva lokho malibhubhe kanye nawe isiliva lizobhubha kanye nawe amen yabona abantshela ukuthi ningakho nahlupheka ngoba nanga anithengi iwasho zabo ingoba naku why esidayisa mase unemali eningi ngoba phela iwasho zakhe kufanele ngabe uphisana ngaze kubantu abanike nemali why esidayisa uyasebenza banibamba inkunzi emini bebathe ngenxa yokuthanda izinto hayi intambo ngapha amakhandlela ngapha iwasho ngapha ovaselina babusisiwe lalela kunevesi kwincwadi eJakobe elithi ke uma ukhologulayo bizo abantu abadala akhulekele bese agcotshwe ngamafutha egameni likaJesu Kristu akadayiswa lo mafutha awamahalo uyagcotshwa ngawo
Angingathatha lo mafutha ngisho abusisiwe nganika abantu ukuthi hambe ogcoba ingane zakhe ekhaya ngwadayise. Ngiyakhohlakala mengenza njalo ngisikhohlakala. Lo mafutha nje wasesontweni awabusisiwe. Abusiswa ngalesikhathi sewukhandazela sokugcotshwa ngabe egameni likaJesu Kristu. Uyagcotshwa ngawo. Awuyena umgcotshwa ke ukuthi ugcotshwe ngamafutha. Nje ukhona abantu badlala ngaNkosini. Amen. Kepha uPetru wathi kuye, isiliva lakho malibhubhe kanye nawe. Isiliva lakho malibhubhe kanye nawe. Ngokuba uthi isipho sikaNkuluNkulu singathengwa ngemali. Ngokuba uthi isipho ayikho uNkulunkulu asidayisela yona bazalwane. Kuyoze kube ngintshela lento le. Mawuphi umuntu muphi into ngenhliziyo mhlawumbe ungamuphi ngwana ke egameni lokuthi uyakhuthuza. Uthi mthengele imoto, umfundisi uyahlupheka ugoma bhanje. Lokho ufuna ukwenze ngentando ngamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu athini inhliziyo yakho ungaphandwa. Uthi umfundisi akana JCP ibuka indlela umfundisi injani etshekile akho ndaba yakho. uNkulunkulu uyothinta umuntu okusiza noma ukuthi ufuna ukusiza nothi ukuthi wena lokhu ukukhuthuza abantu egameni lokuthi wena uthi umfundisi uyinceku umgcotsho. Umgcotsho sanda kwenzani engafuni ukuthi ke agcoba abantu ngeqiniso ugcoba abantu ngamanga ukuze ahlale emaphakatheni abo. Awubabuyisele ngale kule ncwadi ade ngifuna yakho Isaiah sesiqedela yona sesivala nje sesibabizela ukuthi babizwele kuphi ke bona. Ngoba phela ikhanda lonke liyagula abantu bahlubukile baphumukile endleleni. Bagula awusazi ukuthi uzoshaya yaphi. uNkulunkulu akasazi ushaphi ngakho ethi ke uyanthethelela uzani manje thesha indaba uzani sihlale phansi ke sesibonisana. Go ahead brother. Incwadi kaIsaiah chapter 1 verse 1. Yes sir. Umbono kaIsaiah indodana kaAmose awubonayo ngoJuda neJerusalema emhleni kaIsaiah noJothamu noAhazi noEzekiya amakhosi akwaJuda. Izwani mazulu. Izwani mazulu. Ubeke indlebe emhlaba. Ubeke indlebe emhlaba. Ngokuba uJehova ukhuluma uthi. Ngokuba uJehova manje ukhuluma uthi. Ngikhulisile ngiphakamisile abantwana kepha bangihlubukile. Niyahlubuka manje nibalekela kwizangoma nibalekela kubathandazi. Amen. Inkabi yamanzi umniniyo nembongolo umkhombe womnikazi. So wonke umuntu uyamazi umethu inkabi yamanzi umniniyo uyamazi lo ilusayo. Amen. Nembongolo yamazi umnikazi. Amen. Amen. Go ahead brother. uIsrayeli akazi isizwe sami asiqondi. So manje nina senilahlekile sambe nifuna bonke uNkulunkulu abalethwa abantu abangenako abangenasisekelo abangazange bafe bavuke. Amen. Ezo lonto le. Amen. Go ahead. Hawu sizwe esonayo. Isizwe esonayo. Bantu abasindisiwe ngububi. Nizibiza ngamaKristu bantu sanibhaje manje esonweni. Bantu abasindwe ngububi. Nisindwa isono. Nzalo yababi. Inzalo yababi ngoba labafundisi abanizala ngabanzala ngenzalo yamadimoni. Bantwana abonakeleyo bamshiyile uJehova sebeshiye uJesu Kristu bamdedele ongcwele kaIsrael bashiya lowo ngcwele kaIsrael babuyela emuva basebaphinde eGibhithe. Amen. Go ahead brother. Ningabe nisashaywa kuphi uthi uNkulunkulu isengashawa kuphi kuphi washaya khona emzwele ngoba sekonakele. Amen. Nisaqhubeka ukwambuka nisaqhubeka niyambuka nehlubuka lonke ikhanda liyagula. Uthi yabona begula ikhanda uqala kumfundisi kuyophuma lapha ezansi kubazalwane. You understand? Go ahead. Nayo yonke inhliziyo ibuthakathaka. Nenhliziyo ibuthakathaka ikhathele. Amen. Kusukela ematheni onyawo kuze kube sekhanda. Phansi kusukela kubalandeli kuze kuyophuma kumfundisi inhliziyo ibuthakathaka balandela izeleze. Akukho kuphelele. Akukho kunoqonda. Ngamanxeba nje. Ugcwele nje izilonda ezibhidika izimpethu nobomvu isono nemivimbo nemidwa emisha. You understand? Amen. Akukhanywanga ubovu. So njengoba nivuza ubomvu akhulunywa ngobomvu ngakhulunywa ngokamoya iNkulunkulu kuyancacisela ukuthi isono ngendlela esimbi ngayo kuyena sesibonile siyabhuza manje empokane sesize sinobomvu akusazi ushaya kuphi ngisho imvimbo manje ayisazi ukuthi izobuya ingene kuphi. Go ahead. Akukhanywanga ubovu. Yes sir. Mengakhanywanga ubovu kusho ukuthi isona siphumile la kunina kepha niyakholwa niphatha amaBhayibheli. Awucabange nje uyothola umfundisi ozokunika uqonda ngezinto zikamoya ingcwele ngalolu hlobo. Kulesikhathi samanje. Angichomi kepha uJesu Kristu inkosi. Uyena phela osinika isibindi sokuthi sikwazi ukuyenza lento nokuhlakanipha noqondo kuyintando yakhe. Go ahead brother. Akuboshwanga. Akuthanjiswanga ngamafutha. Akuthanjiswa lesono sethu sinamathele nje sesisimbi ngempela kuwena manje. Hallelujah. Amen. Simbi isono kuNkulunkulu. Amen.
sifana nesilonda esibolileyo. Amen. So ushayiwa kasazi uzoshaya kuphi ngendlela okuyiyona isono indlela esesithandele ngayo kuthina. Amen. Go ahead. Izwe lakini liyihlane. Yes sir. Imizi yenu isishiswe ngomlilo. Go ahead. Umhlabathi wenu udliwa ngabafokazi phambi kwenu. Yes sir. Kuyihlane njengokuchitha kwabafokazi. Indodakazi yaseSiyoni isele njengexhiba Ekhulunywa ngendodakazi yaseSiyoni esele njengexhiba khulunywa ngebandla noma bathi isonto. So uma kuthiwa kwakhiwa indlu leyo ndlu lethu igama likaNkulunkulu litholakala phakathi lowa lo mhlaba lowo ngosithi umhlaba ngoba phela ke eJerusalem akuthiwa uyena indodakazi eJerusalem. So lo mhlaba kwakhiwe kwathiwa indawo leyo uNkulunkulu abeke igama lakhe kuyona. So uma ke nina seniphumile nofuna abanye uNkulunkulu senishiyile intokazi phela ekuyiyona ezalayo ngithi ibandla izwi uNkulunkulu nelizalayo lemhlabeni lizalisa abantu kubabe ibandla umzimba ibandla umfazi kaJesu Kristu. Amen. So thina mase siphuma siyofuna abanye omama seyishiya intombi yaseSiyoni. Amen. Go ahead. Indodakazi yaseSiyoni isele njengexhiba esivinini. Yes sir. Nanjengedladla ensimini yamaselwa. Nanjengomuzi ovinjelweyo. Yes sir. Uma uJehova Sebawothi bengasishiyelanga insali. Uma bengasishiyelanga nje yabona ngenxa kaJuda sathola insindiso. Yabona uJuda sathola insindiso ngenxa yakhe lesivumelana uNkulunkulu asenza naye. Wabhubhisa uIsrael wawushiya uJuda. uJuda uthi ngenxa kaDavid nesivumelwano ngoba kwakumele kuphume uKristu. Ingakho ke kuthiwa uma besingashiyelanga insali leyo insali iqhamuka ngoJuda. Besiya kuba njengeSodoma sifane neGomora. So ukuba ngempela uNkulunkulu angasenzanga isivumelwano noJuda ngabe ngaqeda. Ngoba yabona sehlanu efuna ukuqeda isivumelwano ngoMoses. Amen. Uthi uMoses no. Makube yimini igama lami lisukayo. Amen. Kepha labantu basindisa. Uthi hayi uNkulunkulu ngiyoba nomusa kulabe ngiyoba nomusa kubona ngibe nozwele kulabe ngiba nozwele. Umuntu uzofela isono sakhe. Amen. You understand? Amen. Go ahead brother. Izwani izwi likaJehova nina babusi baseSodoma. Izwi likaJehova nina babusi kulamasinagoge kaSathane. Nibeke indlebe ekufundiseni kukaNkulunkulu wethu nabantu baseGomora. Amen. Ekufundiseni kukaNkulunkulu wethu nina. Angenihambe ngeBhayibheli. Amen. Akangifunde iBhayibheli, ngifundise into eseBhayibhelini. Uma ungayiqondi iyeke fundisa ngaloko oqondayo. Amen. Uma ungayazi into eseBhayibhelini ethi musu uzama ukuforsa ukuthi ufundise ngezinto engathi uyazazi. Amen. Uma ingcolo bengakunikanga lokho musu ukuforsa. Yekani ukuforsa. Amen. Yekani ukuforsa. Amen. Go ahead. Izwani izwi likaJehova nina babusi baseSodoma nibeke indlebe ekufundiseni kaNkulunkulu wethu nina abantu baseGomora. Yes sir. Iyini kimi imihlatshelo yenu eminingi na? Imihlatshelo eminingi lenenzayo ngamaphasika manje ungimtshayele. Nale mihlatshelo enenzayo nithi niya celebrate ni celebrate ama birthday, ni celebrate ukuhlangana emndenini. Nithi niyakwenza lezo zinto lezo. Azinamsebenzi. Kuyini ukuhlangana ngamasabatha nithi nigcina isabatha. Kuyini ukuhlangana kwenu nithi iphasika nihlabe izimvu ezingenaqala. Nithi nikwenze egameni likaJesu. Iyini kimi imihlatshelo yenu eminingi na? Yes sir. Usho uJehova. Usho uJehova. Ngisuthile ngeminikelo yokushiswa ezinqama. Asafuni iminikelo yokushiswa ezinqama. Nange amanoni amathole akhuluphalisiweyo. Yes sir. Nangegazi lezinkunzi nelamawundlu nelezimpongo. Angithokozi ngani. Angithokozi ngemhlatshelo. Lapho nifika ukubona ubuso bami, kubani okubize lokho esandleni senu ukuba ninyathele amagceke ami na? Yes sir. Ningabe nisaletha iminikelo eyize yempuphu. Ningalethi iminikelo eyize yempuphu. Impepho iyisinengiso kimi. Impepho ukushisa impepho kwesinengiso kuNkulunkulu. Ezokwethwasa kwenyanga namasabatha nokubiza imihlangano angivumi ububi kanye nemikhosi. Ayizolonto le kubhalwe kuphi incwadi izayo oqala izinto angasazifuni. Bona ukugcina amasabatha lokho seniyahluleka lapha nisawagcina amasabatha. Amen. Imhlatshelo yokuthwasa kwezinyanga nezindumezulu lezenzenzayo namaphasika akanandaba nakho. Ingakho ethi bese khuluma kwincwadi yamathe wathi ke hambani ofunda ukusho ukuthini uthi ngifuna umusa hayi imhlatshelo. Amen. Hambani ofunda ngiqonde. Ingakho befike ezimsebenzi emangalisayo ngesabatha athi ke isabatha lenziwe labantu abantu abenziwa ngesabatha. Kuhle ukuthi wenze okuhle ngesabatha. So siyashumayela ivangeli. Siyahamba senza izinto. Uma singadaka utshwala, uma singazondi, uma singabulali, uma singenzi sikhululiwe emthethweni. Amen. Kodwa ungaqondi kwenza ukuthi nibe iziqela zalezi. Amen. Banike sesovala.
ezokwethwasa zenu kwenyanga nemikhosi yenu emisweyo Yes sir. kuyazondwa ngumphefumulo wami. Yayizolondo uthi imikhosi emisiwe akasena ndaba nayo. Kuyazondwa ngumphefumulo wami. Akasayidingi into bethe izonda akayifuni. Kungumthwalo phezukwami. Kungumthwalo ngoba manje wayimisa lento kepha seyiphendukela yena. Abantu sobenza yabona kufanele ukuthi umuntu ke hamba ubuye ngo6. Kwiqiqi usabuya ngo9. Sekumthwalo ukuthi wamnika ipermission ukuthi abuye ngo6. Yayibona le ngishoyo. Injalo lento ukuthi misani imkhosi. Le mkhosi anisayenzi ngendlela. Senyenza ngendlela ethandwa yini? Sayisengomsebenzi mina lo nto ngoba nisayenzeni mina. Senzenzela nini? Kungumthwalo phezukwami. Ngikhathele ngokukuthwala. Ngikhathele ngokukuthwala. Ingakho ezosikhulula ngendodana yakhe. Amen. Ukuba masikholwe yizwi isindiswa. Amen. Akusafunakala imhlatshelo. Amen. Akusafunakala izinto ezoshiswa negazi ezochithwa. Amen. Ngoba igazi ezochithwa kwindodana kuphelelisa ukuthi yini ayifunayo ngempela. Amen. Ayigcwalise ngoJesu. Amen. So ngoJesu sikhululiwe kuzona Amen. zonke izinto lezi azibalayo. Amen. Yizo lonto leyo. Amen. Go ahead. Lapho nelula izandla zenu ngiyakufihla kini amehlo ami. So lapho ke sithi siyakhuleka ke ngoba phela sikhuleka ngezandla eziphendiwe namaringi, nezandla ezigcwele igazi nezibamba inkunzi, izandla ezibulalayo. Amen. Sithi siyakhuleka kuyena uthi uyakufihla ubuso bakhe. Ngiyakufihla kini amehlo ami. Ngoba yini? Asiphendukile, siza kuyena sizozikhulekela nje thina. Siza kuye esontweni ungaphendukile. Amen. Amen. Yebo lapho nenza imikhuleko eminingi angiyakuzwa. Izandla zenu zigcwele igazi. Gezani nihlanzeke. Gezani nihlanzeke. Nisuse ububi bezenzo zenu. Ububi bezenzo zenu Phambi kwamehlo kaNkulunkulu. niyeke ukwenza okubi. Uyabona ukuthi uNkulunkulu indaba yokuphenduka weqale nini? Amen. Ukushumela ngokuphenduka. Amen. Ungitshela ukuthi uJohane wafika nompapadi soma ngokuphenduka. Amen. Kanti uNkulunkulu esabantu abaphenduke beze kuyena ngokukholwa. Amen. Gezani nihlanzeke. So bese uJohane uzofaka abantu emanzini kube ukuphenduka. Ukuthi ngalo ndlela leyo bona bayaphaphadiswa. Amen. Ukuthi nje bavume izono zabo. Amen. Indlela leyo yokugezwa Amen. ukuze beze uNkulunkulu. Amen. Lapha kusho ukuthi izono zabo zisusiwe. Amen. Ngoba abakoniki umoya ingcwele. Amen. Ukususa kwezono kuyeka ukwenza isono. Amen. uNkulunkulu uyakhohlwa izono zakhe. Amen. Usho njalo eZekiel Amen. ukuthi lowo ophenduka ngokupheleleyo Amen. ngiyakuzithethelela izono zakhe. Amen. Kepha lowo obekade esindisiwe Amen. aphinde futhi akwenza isono. Konke lokakwenzile okuhle kuzakhohlakala konke kuzobhekana nobubi bakhe. Amen. iBhayibheli liqondile. Amen. Dala uNkulunkulu ekhuluma into yodwa ufuna nje siphenduke ngokupheleleyo. Amen. Amen. Go ahead. Fundani ukwenza okuhle. Fundani ukwenza okuhle. Nifune ukwahlulela. Nifune ukwahlulela. Amen. Niqondise abacindezeli. Niqondise labo abaqindezelayo. Nahlulele izintandane. Nahlulele izintandane. Nimele umfelokazi. Nimele umfelokazi. Wozani ke sithethe. Wozani ke manje sithethe indaba. Usho uJehova. Usho bani? Usho uJehova. Yebo baba. Noma izono zenu Noma zibomvu ngabe kakhulu. kuthiwa izono zenu zibomvu kangakanani. Ziyakuba mhlophe Kepha yena ukuthi uyakuzigeza zibe mhlophe njengekho. noma zibomvu. Noma ngabe kuthiwa zibomvu njengobubende. ngobubende. Ziyakuba njengoboya bezimvu. Uthi uyakuziwasha zibe mhlophe njengoboya bezimvu. Uma nivuma. Uma kunjani? Uma nivuma. Uma kunjani? Uma So nivuma. ngeke uzusindiswa ngoba ukuthi uJesu wafela izoni. Sewusindisiwe no. Kuthiwa uma uvuma. Uma uJesu nivuma. Kristu uyinkosi. Amen. Uma uvuma uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Uma uvuma ngomlomo wakhe izono zakho Amen. uyakusindiswa. Amen. Uma uvuma. Uma nivuma. Yes sir. Nilalela. Nilalela. Niyakudla okuhle kwezwe. Okuhle kwezwe. Kepha Manje ke uma nala. uma ninqaba. Nihlubuka. Yes sir. Niyakudliwa inkemba. Isahlulelo sikaNkulunkulu sibi. Iyona ke inkemba yakhe leyo ezoqhamuka ngomlomo wakhe. Amen. Okay brother Nkosi. Kulabo sebenzula iqiniso abafuna ukwazi ukuthi bafuna ukwenza njani. Banika incwadi ezazo 2:38. Lapho khona ke sebezo understand ukuthi yini kumele bayenze. Very Bible bekhuluma ngayo yonke into eshumayela ukuphendukana. Amen. Namanje bazogcwalisa ukuthi uPetru eseshumayelile bahlabeke inhliziyo. Base bebuza kubapostoli nakwanye abazalwane bathi madoda abazalwane yini siyakuyenza na. Incwadi yezenzo isahluko sesibili iverse 38. Yes sir. uPetru wayesethi phendukani. Manje ke lithi iBhayibheli phendukani. Ilo nalo wabhaphathiswa egameni Mase likaJesu uphendukile Kristu. kufanele uzobhaphathizwa ungene ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono Ukuze zenu. kuthethelelwe izono zenu. Khona niyakwemukeliswa Ngakho isiphiwo ke sikamoya ongcwele. unikwa isiphiwo
sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngesenu thembiso ngesenu nesabantwana sabantwana benu benu nesabo bonke esabo abakude bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindisane kulesi sizukulwane esiphambeneyo zisindisene. Uma ke sowufuna ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu uyakusithinta kule mniningwane oyibonayo ku screen noma lo izwile ngesikhathi iqala intshumayelo. uNkulunkulu uyenza indlela ukuthi sifinyelele kuwena ubhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zakho. Jesu Kristu inkosi siyambonga ngomusa senzele wona ukuba sifinyelele kuye ngamandla akhe. Siphinde futhi sibonane ngolesibili uNkulunkulu evumile ntambama. uJesu Kristu inkosi siyaqezwa uNkulunkulu uBright. Baba wethu sezulwini, Nkosi uJesu Kristu, siyabonga Nkosi izwi lakho. Siyabonga Nkosi kuba izwi lakho liyimbewu eyiyona yona. Malingene Nkosi kule mhlabathi engiyimphefumulo yethu. Ewugwadule Nkosi ngokuba wena uyidalele izwi lakho kuba lingene ngaphakathi lilungise Nkosi umuntu. Siyacela uNkulunkulu onamandla izwi lakho lingamanzi lanethilisise umhlabathi Nkosi nembewu eyizwi lakho ikhule ngaphakathi kithi ithele izithelo zokulunga izithelo zikamoya ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu onamandla siyacela izwi lakho Nkosi livule zonke izindlebe zabo bonke abayithule na wonke amehlo abayimpumputhe lilungise Nkosi impilo zethu nezinhliziyo zethu kuwo wonke Nkosi ukubukula esihamba kukho emhlabeni na wonke amandla obumnyama anqotshwe izwi lakho Nkosi uJesu Kristu. Wena unqobile ukufa uyinkosi nomsindisi egameni lenkosi uJesu Kristu manje naphakade amen. Yeshu Jesu akathengwa ngegolide.